uKristu uyinkosi, uKristu uyabusa. Inkonzo sohlelo ngicela ukuthatha lethuba ngibingelele Nkosi. Bingelele oqala umfundisi uZondi indaba uSikazi wakithi uMadubaza njalo nosina. Bingelele umama Zana ngibona Josh mamkati wathi mayehamba emhlabeni wangishiya nayo Josh. Bingelele magosa wonke lapha ekhaya eHammersdale kwaMary oxebileyo. Bingelele ikhwaya kamele Nkosi, ngicela ukubingelela ke ingcebo zikaNkulunkulu zonke yizwa le nkonzo ingisinda kakhulu. Ngathi ngiyabuka abantu abalapha kule nkonzo ngizizwa ngingafanele ukuba ngime kuyona. Bengimtshelile-ke futhi uNondaba ukuthi njengomfowethu omdala angikwazi ukuthi ngishumayele enkonzweni yakhe, kodwa ukuthi umuntu omdala maseshilo ayikho ongayenza. You comply and complain later. Ngakho siyabonga kodwa uNkulunkulu. Ngicela ukuthi ngoba kusayo enkonzweni yezipho okweyona nto ebalulekile ingathathi ithuba elide ukuze abantu bangahambi bengadlulelanga kuleso sigaba sezipho. Angibonge igama leNkosi. Futhi ke sekushumayela kade sebeqeqebula lapha umpostoli uDluli wathi ukuthi ngithathe izitsha ngibe nemsamo. Ngicela sifunde incwadi yeZenzo chapter 8 verse number 8. Not going to be long bazalwane. Bayabonga
Ukuthi ngiyakhumbula nje wangimela. Khona umfethu ngizama. Ukhona. Ngiyakhumbula nje wangimela. Uvuke imivuka. Bola. Uzokove gijima bezalana umfethu ngizama. Bafike bakhala lapha. Lokho wathathi impahla zamandla zokukhonza iBhayibheli neprayer book wahlala la kulesihlalo sigaretha lapho unondaba wasephefumula kokugcina sibedlela sesibona ukuthi funa silungise amantombazana ney'ngane ukuthi uzoli ehamba engasakhuluma engasezwe engasaboni sephefumula ngemishini wangifonela udlokobe ephuma egrace wathi mshazi ngathi udlokobe wathi mshazi asiyocela uzoli uyahamba uzoli nami ngasondela angithathelanga manje mangila futhi angithi bayabona ake sihambele sonke sibonge baba wethu ongcwele baba wethu ophilayo uNkulunkulu wethu othandekayo siyabonga baba ukuthi uhambela le ndoda kaze kwalapha baba wethu ongcwele wayithola uNkulunkulu wethu ongcwele seyisethunzini lokufa wavala umnyango wokufa wavala umnyango wokuphila siyabonga Jesu siyabonga Jesu Zenzo 8 verse number 8. Siyafunda bazalwane Zenzo 8 verse 8. Kwaba khona ukuthokoza okukhulu kulowo muzi. Kwaba khona ukuthokoza okukhulu kulowo muzi. Yilo izwi lenkosi eli masibonge inkosi ngalo. Amen. Ngicela ukuqala ngokuthi ngikhuluma kafishane ngokuthi ngiyazi ukuthi umnewethu nawami mdala uzobonga. Ngicela ukuthi ngibonge ngizwase Sunberries okusigcinela ubhuti wethu baba umfundisi uZoli phakathi kwenu. Ngicela ukuba ngibonge ithuba libekhona elihle lokuseva nami uNkulunkulu kule ndawo. Amen. Njalo ke bakithi nje ngeke sile ngale makusetshenzwa bakhona lezo sikhathi ezibanjalo. Ngiyathanda ukuthi ngisho ukuthi angikaze ngezwe lutho kodwa makukhona lapho anginyathela khona nayo ingane yenkosikazi nimthetheleke. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Kanjalo nondaba siyazi sifundiswe kanjalo ukuthi nathi makhona la sinyatheleke khona
sixole ngoba kuyasetshenzwa umsebenzi. Siyabonga kakhulu umuzi waseSt Mary's, angathi uNkulunkulu angalibusisa, liyasheshisa. Sibonga futhi nokuthi ubaba uZoni nimukele yena, nimukele nathi ngoba ube ipackage bekuyena bese kuba yithina futhi esibaningi njengoba kade ibona lapha endlini indlizele kanje ngoba umuntu wabantu. Thank you very much kuba nathi nisamukele sibe ingxenye yenu. You will always be part of us, we will always be part of you. Magosa kwaya bazalwane siyambonga uNkulunkulu ngani egameni lenkosi. Amen. Ngicela uqala ngisho lento engizoyisho Bethesda izoba mfishane lento engizoyisho lapha ngoba sijahe enkonzweni yezipho. uNkulunkulu obiza abantu ababizele umsebenzi wakhe. Akabiza ama-angels, ubiza abantu with their own weaknesses. He decides to call them. Akabiza abantu that seem to be qualifying to be called by God. He calls people who looks unqualified in the eyes of men. He just calls people, men and women, he calls them. And once he has called them, he begins a process of preparing them so that they become the vessels of honor in his house. Amen. He will always keep those who look like giants. He will always keep those who look fluid. That is why even in the case of Moses, when Moses was trying to complain and putting reasons, Bishop Velasquez, putting reasons on the table that will make him not to qualify. He says, I cannot speak. I know you cannot speak, but I have called you. And I have prepared a brother for you. His name is Aaron. Aaron is fluent. Aaron is right, but I have not called him, I have called you. I'm not looking for fluency, I am looking for the heart. Because umsebenzi wami more than ukukhuluma nokuba efficient nokuba nama-skills, umsebenzi wami calls for the heart. Ngeke uliseve ibanga likaNkulunkulu ngelayo inhliziyo. Empeleni uyohamba emaperishini njalo ubitha ungenayo inhliziyo. Singamthola yena umuntu onomoya kaNkulunkulu. Now, he's not looking for our skills. He's not looking for eloquence. He's looking for a heart. So, siyabonga nondaba ukuthi uNkulunkulu wasipha umuntu onenhliziyo yomsebenzi wakhe in the life of your blessing. We thank God for your life. Amen. Ngicela bazalwane ukuthi ngikhuluma ngale verse ngoba nondaba angisile lapha mntaka baba ukuzomba bathi ngizothi uhambo liyaqhubeka. Yeah, uyazi mhla mina ngisuswa la ngikhona ngiyobekwe enquthu, ngiyobekwe endaweni engenayo irent, ngiyohlala emzini womuntu, ngiyohlala nesalukasi. Uyazi ngakopela ukuthi ijangile bothi ngangayifuna uyidla
ngoba ngangibe ngisathe ngiyazama ukuyishuthela yoyilahla ugogo abona ukuthi ngiyishaya ngayiqeda ngakusasa ayiphake ibe more eJungle Oats. Athi ngibonile mfundisi ukuthi ngiphake kancane izolo ngithe namhlanje angikhuphula isikali ngoba ngibonile yini angiyidi le abazalwane kodwa ngibekwe la ngoba uNkulunkulu ukuthumela engangizile la ukuzonesa ama-feelings wami angizile la ukuzophithwa specially angabi man of God is-70 and lento ya-7 ukuthi fanele ngiyide lethandoni ngizokuphayisisa nalibhanzi ngizokuphayisisa ngiyanazi ngifuna ukuhlala phansi bazalwane unyawo lwami lushe ngabona ukuthi ukuphuma ngiyoyibeka ngaphandle kwi-long drop toilet akumsizi. I must begin to eat Jungle Oats. Faki ikuni zibe ngiyizwa ukuthi lento ithi uNkulunkulu wangibizana kumele ungibukinye ubisa kuyona into yamakhwaya ubisa kuyona into yabantu abamafaka ubizo yini yabantu abamswini uNkulunkulu ebabiza ekhuluma ingathini yadala ukuthi singaphumi ubishop lakhumbula ngenkoke iyadala singaphumi thina ku-mainline church sasinamathuba okuphuma okushisa kongemnandi umnyanya wangambiza wendawo praise the Lord esephumile kodwa yena wasitshela nithi ungaphumi la esephumile kodwa yena nondaba nathi vesi ngakho ngizothi le ndaba izahamba njalo ivusa baze ngizothi le ndaba iyahamba isitobhi saseHammersdale sesiphelelwe isikhathi udlulela manje esitobhini saseMatande le ndaba iyahamba ayikhathalekile amantombazane ukuthi inkosikazi wami lesinabangani thina lesifisani thina kodwa lo bezabantu uye futhi obathumayo uye futhi odisayinayo ukuthi ubathumaphi kanjani. So he calls them, he prepares them, and he sends them. Atina masheshi kani baba nani ngezi kati zoke chula shono ezu afumi ya kupiwa manja sekekati ya kupiwa manja ni wapi Ngoba noma ungareach 65 uphumule lento ihlabile ngaphandle. Ulibona ikhetha manje ukuthi amandla wasavuma. Kodwa lento lengaphakathi uJeremiya athi njengomlilo uyakubona leli khetha ukuthi kusekhona into
kwalo balothe ukuze lithulule lingakahambi. Ibandla ngiyayeka bazalwane, ibandla noNdaba linikezwe imandate kuMatthew 28 verse number 28 ethi hambani niye ezizweni zonke nishumayele ivangeli likaKristu bonke okudaliweyo. Kwasekuthiwa bekani ninani kuze bese kupheleni kwezwe. Ngenkathi uNkulunkulu ekubophela okhalweni lukaNondaba nomama uMazwane wayenakubopheleli nje ukuba wesibusiso kokuphela, sekuvelile ukuthi wayenenjongo yokuba ube isitsha nesisebenzi sakhe. Ngakho qhubeka nomsebenzi wenkosi ilanga lisesembili. Uthi uJesu, hayi sengiyahamba madoda, ngiyababa, zofika ngicela ubaba ukuthi athumele omunye umduduzi umoya ongcwele yena yokuhlala nani aniholele kulo lonke iqiniso. Praise the Lord. Ngiyazi asikafiki kwiPentecost, isifundo sePentecost, kodwa kuthini mangizidla early hours of the day umoya ongcwele wagcizelela yona. Umbuso kaNkulunkulu uhleliwe from the Old Testament, ubuthathu bukaNkulunkulu obuqalile uNkulunkulu Baba using the prophets, using the king, using the servants, ukuhambisa indaba. Angibonge igama likaJesu. Kodwa masifika kuMatthew chapter 1 singena ngegenealogy kaJesu lapho sesiintroducewa God the Son, asezwa kakhulu ngoGod the Father. Angibonge igama likaJesu. But akusho ukuthi God the Father lo God the Son bebengekho, ngoba lithi iBhayibheli kuJohn 1, in the beginning was the Word and the Word was God and the Word was with God. They were there, all of them, before ages. That is why incwadi kaGenesis chapter 1 verse 2 lithi umhlaba wawihlane elimnyama kwakubumnyama phezu kodwa bese lithi iBhayibheli kodwa umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi. Igama lesiHebrew elisebenziwe uruach elisho to embrace. Kwakumoya ongcwele uthima engavezwa njengomoya ongcwele vezwa njengomoya kaNkulunkulu. Ngibonge igama likaJesu. But kwangakabi isikhathi sokuba umoya ongcwele avele njengelunga lokuthathu eligqamile. Angibonge igama likaJesu. Yingakho ngikholelwa ukuthi nangenkathi abafana bamaHebrew besesithandweni somlilo lo wabona inkosi uNebukadnezari okubukeka kwakhe njengendodana kaNkulunkulu phezu konke kwakuJesu, but wayengakambulwa ngokugqamileyo. Igama lenkosi alibonge. Ngifuna ukuhlala phansi bazalwane. Kodwa uma kufikwa in the book of Acts introducewa uNkulunkulu umoya ongcwele. Lithi iBhayibheli uJesu mayekhuluma nabo ku-Acts chapter 1 lithi kwathi ehlangene nabo wabayala wathi ningamungi eJerusalema ngokuba nizakwamukeliswa amandla umoya ongcwele sefikile phezu kwenu. Bese lithi niyakuba ofakazi bami niqale eSamaria naseJudiya kuze kube sekupheleni komhlaba. Kodwa uma ufunda ama-chapters alandela kuthiwa abapostoli they enjoyed isipho sikamoya ongcwele ne-fellowship ababenayo. Kuthiwa badla isinkwa sabo ngokujabula, they ate their bread with gladness. Kuthiwa they did not own anything. Kuthiwa ibhanti lomunye kwaba ibhanti lomunye, bahlala khona baba comfortable beshumayela kwenziwa imangaliso eyiningi. Bayikholwa imandate ethe you start in Jerusalem, Judea, Samaria until the outermost part of the until uNkulunkulu had to make another strategy wavusa persecution. Lithi iBhayibheli kwavuka indoda eyabulala yashushisa abapostoli. Now sibona umpostoli uStefana ekhandwa ngamatshe. Lithi lenkosi wakhandwa ngamatshe phambi kwabapostoli bebukile wabona izulu livuleka. Kwalokho bazalwane iBhayibheli lithi ibandla labapostoli labe seliyahlakazeka. Lihlakazeka hayi ngoba linemandate, lihlakazeka ngenxa yokwesaba ukubulawa kwabapostoli. Igama lenkosi alibonge.
kanti bamgumete ngenkathi lihlakazeka amanzi, ngenkathi lihlakazeka leli banga labapostoli, imandate kaJesu isiyagcwaliseka. Alibonge igama lenkosi. Angishange izandla ngisaphuza. Ibalekela impilo yayo, yabaleka yaze yayofika edolobheni ekuthiwa iSamaria. Alibonge igama lenkosi. Kodwa ukuthi lo muntu obalekayo ubaleka nje phakathi kwakhe kunedunamis power, kunamandla akhephulayo, kunamandla afuzulayo. Lithi iBhayibheli wathi mayefika eSamaria londaba ebeka unyawo, kwavuka imvuselelo enkulu, kwaphenduka abaningi, kungazange ekhishwe amaposta, kungazange kube ne-advertisement yenziwe, kungazange kumenyezele ndawo. Unele nje wafika noFilipi eSamaria, kuthiwa ababefileyo bavuka, kuthiwa ababegula baphila, kuthiwa babengamazi uJesu bamazi, ngoba ufika indoda eyodwa, ayihambi nabaningi, ayinakwaya, ayina worship team, ayina ma-intercessors, ihamba yodwa nje iphethe indaba kaJesu. Kanti ukuthi le ndoda ayiphethe indaba kaJesu nje kuphela, yephethe namandla kamoya oyingcwele, la inyathela khona imvuselelo is bound to come forth. As I conclude, go my dear brother, go my dear brother, go my dear brother. We are waiting for the revival. We are waiting for sickness of abaningi. We are waiting for the pulungisa kwabagulayo, because the Holy Ghost is upon your life. Spend it now, guys. In that city, idolobha lonke laseSamaria lagcwala imvuselelo. Wakutana nomuntu othi ngimfumela uJesu ezinsukwini zami, wakutana nomuntu othi wasila nakhe ezimpilo yami, wakutana nomuntu othi watusisi yini kufika indoda eyebetha amandla. Dunamis power. Ngiyazi abafundisi basazokhulekela nondaba, kodwa bengicela kunomzuzu siwenze umthandazo.
Ningabenduka le. Nokhulele emhlabeni. Kodwa makujaze ngeke aguge nechaphazelo Angamnyama ngavumi. Asivumeni manje. Siyamathethe. There's no question about it. We will not allow flesh to say anything to us. Yes, besingaba na influence yethu kodwa lo biza abantu nothuma abantu uthe ekwantandeni manje. Ngakho siyabhabisa sasa. Sizothola ingoma ethi, "Bona ndela msindisi."